Sanibonani ke nonke sanibonani sanibingelela nje emagumbini amanomhlaba ngonyama lengodlungu normal no indaba isene special ngomhla ka30 u31 umhla ka1 zobe ikhala eDimistin njengoba nibona sihlaba hleli nenews abeza abantu thi abantu abayizinyanga basondele bazolanda inews nalo uphondo masinika uphondo namandla enews lokwenzela izinto basinika isigubhu esinamandla enews kwenzeka izinto uyibona lona uze ekhaya nawe khona uzoba ngcono kusasa kuningi kodwa amandla ahamba nophondo nenews sibe sikuthinta sithi mi thatha hamba yilokho ungawuthanda inyosi ezohluba zikulume zikudle thatha inyosi esigangeni uyifake ebhakadeni unyanga uthi wenzela abantu ukubathusela ziyokuluma inyosi phithile lube nabantu woze ekhaya inamba 076 7055 196 number 21 with deep road sobe simthinta sinika umcebo sinika ukuphila siyanithanda nokho bantu bakithi nisale kahle siyanithanda